Africa my continent, Africa my home. Se-Africa sise-South Africa, sikwaZulu, King Cetshwayo District. Sihamba ngomnyama, sihamba ngomshophi, sihamba ngefu elimnyama. I-weekend esiphuma kuyona i-weekend enzima. Eminye imizi-ke asiyazi kodwa lesiyibonile kunzima kakhulu. Sila esikhaleni senkosi kwaFakude. Mfowethu, umnyama esikhuluma ngawo sikhuluma thina kusuka ngoLwesihlanu uMgqibelo, savuka nengozi yale Bergville, Sonto, sakhuluma udaba olufanayo, Somluko, sakhuluma indaba yaseMaritzburg. Wow. Eyala ekhaya. Qala utshela abantu ukuthi ubani bese usithatha through. Lo okhulumayo uMandla wakwaMabaso, ukhulumela umndeni wakwaFakude. Lapha ekhaya ngihlobene ngokuthi umama lo ogane kwaFakude uMamthembu. Ungumama wami ngoba ulamana noMamthembu ozala mina. Oh yes. Yebo. So laba bahambile abafowethu abathathu. Okwenzeka nje ukulandisa ngafushane. Abafowethu kwakunomunye umfowethu ababemphelezela besuka khona lapha ekhaya. Yes. Okusho ukuthi-ke babebheke kwadlangezwa. Yes. Kwase kuhaleleke nokho ngoba kwase kuyizithuba zasekuseni. Ngithi nje kwase kuya ko-2, 1+1+2 kanjalo. Yes. Endleleni-ke kwenzeka lowo mshophi imoto futhi kwaba khona ukuluza kwe-control angazi noma akekho wayekhona thina. Yes, yes. Ongachaza into ephelele kodwa ngokuzwa ngalabo abakhona ukuthi besinde. Kwaba khona ukuphazamiseka kwemoto eyayinyuka ngoba amalini mawuqhamuka lapha kwadlangezwa mabili anyukayo. Yes. Iyodwa yehlaya. Yes. Uma ngabe behla ngathi khona imoto yagamanxa kule lane yesithathu. Kwaba khona lokho kuphazamisana. Yes. Then udriver umfowethu uSandile wayezama ukuthi sawufika le moto. Then yaluza icontrol yashaya isihlahla yaginqika kanjalo imoto bashona abafowethu abane ngoba babe imoto yayikwazi ukugibeza abantu abayisithupha. Yes. Abanye bashona ke abafowethu abathathu. Umdala nje wabo uSifiso Fakude noSandile, umfowabo uMlamayo, kube uSiphesihle omncane bese kuba umfowabo lo wakwaNongoma owayekhona naye emotweni. Ngenhlanhla ke uNkulunkulu emuhle wabasindisa laba abasindayo. Yeah. So silimele kakhulu somndeni wakwaFakude, sinokukhala nje okukhulu ngomshophi osehlele. Siyathokoza ke nokubona ubaba uMsweli nenhlangano bezisiningi sifika la ekhaya, abazalwane befika la ekhaya ukusiduduza. So nje sithi somndeni wakwaFakude siyabonga kakhulu lokho okwenzakalayo nisiduduza kangaka. Inhlelo ke besinazo baba uMsweli. Inhlelo zokuthi sibabeke laba bala ekhaya ngelanga ngesonto umhla ka-10 lo siyabona. Inkonzo bese sihlela ukuthi izoba lapha e-college. Yes. Yasesikhaweni. Yes. Ngesikhathi sango-10. Yeah. Inhlelo beyisami kanjalo kwamanje baba. Yes. Yeah. Mhlambe okay. Ngoba eyintweni okungenzeka ukuthi ngizwile umama sikhuluma naye. Fika abala ukuthi i-department bafika abe department babala ukuthi bazobamba kuphi. Yebo. Yes, mhlambe akukho okunye ukuthi mhlambe sithema sesisodwa sasiyacabanga ukuthi mhlambe mama engabambana la uma kwenzeka. Yebo. Kukhona ebenikubuka ukuthi mhlambe besingakubalanga mhlambe manje kuyavela ukuthi besingabamba i-department bengafanele mhlambe sicela ukuthi ibambe lapho. Okwamanje i-department ibisithe izosilekelela
lokho kubafihla Yes. yebo Yes. umnyango lo zababudumo Yes. yebo Okay. ukwazile ukungenelela kulolo hlangothi. Okay. Sibonge kakhulu futhi ukuba uduma ngalokho ukuthi mayezwa isidumo esinje esukumele phezulu sikuthokozele kakhulu lokho somndeni wakwaFawudi ngoba into enjena kunzima baba umsweli ukuthi uyithwale uwedwa. Yep. So mangabe kukhona abantu abayimisele nabafisayo ukulekelela sibonge kakhulu. Yes. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Mhlambe ke sithi ubuntu umphako ongaboli. Khona masekhuluma insizwa zithi ayibambe ikhona. Lona akusewona umsebenzi wabantu bakwaFakude, akusewona Sibongo. Akusewona umsebenzi wabantu bakwaMthembu, akusewona umsebenzi wabantu bakwaMabaso, sekumsebenzi wesizwe ukuthi umuntu nomuntu noma yini ongasuyibambe, noma yini ufike ubeke phezu kwetafula lokho kuyasilekelela. Ngoba mase kunje ngempela ugcina usungasazi ukuthi uthathani uyihlanganisa nani kuzophumana. Kodwa makukhona abantu abangomakhelwane noma ngabe awusimakhelwane kodwa ngoba se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu King Cetshwayo district umuntu nomuntu akasukume abambe bathi abazi kangcono ayibambe ikhona. I thank you.